So lalela mntomnyama, i-South Africa yathola u-500 billion. Yashonaphi leyo mali? Ndoda yamadoda, awazi wena? Awazi? Asiqale. According to i-National Treasury on paper, the time bethola le mali, bathembisa lezi zinto ukuthi u-200 billion was i-loan guaranteed for ama-businesses ala e-South Africa ukuthi athuthuke. U-50 billion, it was for i-social grant for abantu abamnyama abahluphekayo. U-70 billion, it was for i-tax relief, ume ukukhokha i-tax kancane. U-20 billion was for i-emergency healthcare spending, and then u-100 billion, it was i-job protection ne-UIF. Imisebenzi yenu kwakumele ivikeleke, ningaphelelwe imisebenzi. And then u-60 billion, it was for i-municipal support. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi le mali engaka was meant ukuthi isize abantu eSouth Africa, pho konakalaphi? Thula ulalele. Asiqale kwi-health sector. Understand, mntomnyama, ukuthi u-2.1 billion wantshontshwa kwi-health sector. Bethembise ukuthi bazoprovide iy'bhedlela with ama-personal protective equipment. That time iphumile ithenda, and according to i-Special Investigative Unit eGauteng, enyama iphele eGoli, uBandile Masuku, the health MEC, was implicated. Watholakala kwisigemegeme sa-125 million ngesikhathi bepromise ukuthi bazoprovide ibhedlela with ama-personal protective equipment. Understand ukuthi wasebenzisa ikhampani yaThandisizwe Diko, i-husband ye-presidential spokesperson uKhusela Diko. He used le company to fund umtshontshwa wale mali le, kodwa-ke awuzwanga ngami. Number 2, ama-food parcels. Understand, mntomnyama, ukuthi ama-municipality charged u-1300 for one food parcel, kodwa if you do the research, ubuka lama-food parcels ayenikwa abantu, they only cost u-350. That means ukuthi khona imali eyayiye ephaketheni lomuntu. Understand, mntomnyama, ukuthi eKwaZulu Natal kwalahleka imali engango-15 million, yadisappeara nje, ukuthi yephi asazi. It was all done in the name of community food relief, and abantu ababewuhamba phambili kuko konke lokho, it was ama-ANC. I-ANC yayiletha ama-food parcels are branded with their logo. So who stole the money? Asazi. Our government yanikwa imali engango-500 billion ukuthi isize abantu bakwazi ukusurvive i-pandemic. U-50 billion was allocated ekutheni usize abantu bangalambi, abantu babe nento yokuthi badle. U-20 billion was allocated ukuthi abantu babe nayo i-equipment yokuvikeleka njengama-face mask, kodwa umuntu omnyama, still we suffered, ngoba khona abantu abacabangela amaphakethe abo, bakhohlwa imina nawe. Thina sasibamba ulayini lana asking for help, sibamba ulayini silinde ama-food parcels. La ma-food parcels ayengenelanga ngenxa yokuthi khona umuntu oyicabangela iphakethe lakhe. According to ama-documents ahulumeni, only 18 billion was actually loaned to ama-businesses from the 200 billion that was guaranteed on paper kwi-plan yabo. That means ukuthi khona imali yanyamalala. That means ukuthi le mali ayikwazanga ukuthi isize abantu barane ama-businesses abo. Lokho kusho ukuthi kukhona abantu abaphelelwa imisebenzi ngesikhathi sika-2020, all because of lo hulumeni wethu owecabangela iphakethe lakhe kuphela and not thinking about mina nawe as abantu abamnyama, ukuthi njengoba usebenza, njengoba unaleli bhizinisi leli, uzama ukuxosha ikati eziko. The Unemployment Insurance Fund paid out u-61 billion under the Temporary Employer Employee Relief Scheme. Understand ukuthi an internal audit i-research found ukuthi u-5.6 billion was paid to ama-ghost workers, abantu abangekho at all emsebenzini, and ama-fraudulent companies, ama-companies anga-exist, atholakala on paper kuphela. In one case ePretoria, ePretoria, a man fraudulently received u-5.7 million and instantly waqala wayithengela imoto eyibizayo. All I can say is that bayazana labantu and bayayisherisha le mali. I-wealth igcina kubona kuphela. They say ukuthi they care about umuntu omnyama. They say ukuthi they are the great leaders to umphakathi and all they want is ukuthuthuka komuntu omnyama. But izenzo zabo zisho kunye, amaphakethe abo aveza enye into. According to i-final report eyadedelwa i-Special Investigative Unit ngo-2022, u-14.3 billion of imali ekumele isize abantu abamnyama yanyamalala, and that matter namanje as of 2025 is still under i-investigation. But ama-insider i-knowledge yabo iyasho ukuthi le mali incane kahle kahle, imali eyanyamalala it's between u-45 no-60 billion imali eyanyamalala, cause sibala thina i-inflated contract, sibala ama-ghost projects lawa angaqedwanga, mese sibala i-diverted funds. Ziningi imali ekwakumele ziye kwenye indawo kodwa zayithola seziye kumaphakethe abanye abantu. Mina, my take is, uma ngempela bebefuna ukusiza umuntu omnyama, into yokuqala bekumele bayenze was to build state of the art schools, khona ingane yomuntu omnyama izokwazi ukuthi keep up with those international schools, keep up with those model C schools, nengane ifunde nge-tech, ifunde ngama-computer, i-binary, i-Bitcoin, everything azoyidinga in order to build le country yala e-South Africa. Number two, maybe we could appoint mhlampe u-2.8 billion into fixing ama-toilet, fixing infrastructure yey'kole zala e-South Africa, iy'kole zabantu abamnyama ey'hluphekayo. And number three, we could allocate u-111.2 billion into investing kuma-TVET colleges, ngoba not everyone is gonna make it to university. And then number four, we could focus u-29 billion on izinto ey'njenge-healthcare, improving ama-clinic ethu, improving ama-clinic ethu. And finally, and probably the most important of them all, we could allocate u-14.7 billion into building and upgrading i-infrastructure for umuntu omnyama. Uyeke ukuhlala emkhukhwini wena, nawe ube right empilweni. Unfortunately, abanye bethu, they don't really care about umuntu omnyama. Abanye bethu bakwi-position of power kodwa abenzi lutho to help umuntu omnyama. The only thing they did was ukukunika wena u-350. Bakunika u-350 wajabula as if leyo mali is gonna change impilo yakho, as if leyo mali is gonna be able uku-improve wena, ukusiza wena udevelop. But ke, what do I know? Enjoy u-350 wakho, you deserve it. The most important part, accountability. Understand ukuthi only 62 officials have been arrested out of 5000 tenders lawa are under investigation. Understand ukuthi uKhusela Diko resigned emsebenzini and never faced justice for ukuntshontsha imali ekwakumele isize wena. And uBandile was fired, waxoshwa kwiposition yakhe of power, kodwa ke quietly returned to i-politics. Connection waba none, no repercussions, no accountability. Understand ukuthi there were no high ranking political party thizeni members that were ever charged for ukuntshontsha le mali. Kulesikhathi esincane sisele, let me salute our great leaders, Cyril Ramaphosa, Paul Mashatile, Gwede Mantashe, Fikile Mbalula, Nomvula Maropene, Gwen, I salute you. Anyayidla imali, nyayidla.